Sibonga nje ithuba lokukhuluma nawe kama kupastor ngithandeni Netflix. UNkulunkulu akakulonde kubusise kokona konke okwenzayo uphumelele. Namba esenza kuphela uma ngumlandeli we-channel, ungayena umlandeli we-channel nami okayisebenzisi. Ngiyacela nje ithoba ngisehlisa, please don't use the number if you're not a follower of this channel. Inamba esenza kusungula ikuseni ya 5 ntambama. Ungangi-WhatsApp, ungangisendela ama-SMS, fona kuphela. Amaphupho siwachaza ayi ngoba sitshela abantu ukuthi abenze yini. Umuntu uyasikhethela ufuna ukwenza nafuna ukuthatha. Kodwa akusiyo ukuthi sikwesinye ama-instruction ukuthi abenzeni. Sibheka la usiphe sihle, linda, siphe sihle, siphe sihle, Belinda, Belinda 1970 uthi nami ngiphuphe ngiqokiswa isidaba emzini, ngiqokiswa umama kuthiwa kumama sala wami angimazi kodwa lo mama. Sibe nowinile emyeni uthi kusho ukuthini ukuphupha uqoke isidaba. So isidaba yini isidaba? Isidaba it's a traditional regalia that is worn by omakoti. Ngesizulu yenziwa ngesikhumba. I don't know in other cultures ukuthi bayenza ngani, but is specifically made for omakoti. Sona ke singakusho. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha isidwaba sikutshela nje uPaul Dluma usibona, usinikwa noma usiqokiswa. Lusho inhlanhla yomendo noma inhlanhla yokwamukelwa emendweni. Shuthi uPaul ngakhomba uma ukuthi kunenhlanhla yomendo ozawuthola noma kukhomba ukuthi kula oyogana khona idalwa zakhona noma abantu bakhona bayakwamukela. 2, futhi kuyenzeka uma uphupha isidwaba kuba uPaul Dluma usibona, usinikezwa umuntu noma usiqokiswa. Oselusho ukuthi kungenzeka uyemukelwa noma uzothola ukuvikelwa nokuhlonishwa, uphinde futhi unikwe nendawo yakho njengomakoti yilo muntu noma yidalwa zakulowo muzi uma usuganile wena. 3, omunye ngathi kwesinye isikhathi ngokwesintu ngokwesintu number 3, uma uphupha isidwaba uPaul Dluma usibona, usinikwa noma usiqokiswa, lungasho ukuthi kungenzeka unesiphiwo nobizo lobungoma, futhi mhlawumbe kunesikhwama okumele usamukele, futhi intwaso ilindelekile kuwe ngokuhamba kwesikhathi. Ushuthi kuyenzeka komunye umuntu lifike liphawulelo ngokwesintu uma ukuthi umuntu wembethwe imimoya, umuntu nobizo noma onesiphiwo sobungoma. 4, kwesinye isikhathi uma uphupha isidwaba kungaba uPaul Dluma usibona, usinikwa noma usiqoka, osuke lusho ukuthi empeleni kungenzeka kunomcimbi wezidalwa osuke ukhaleleka futhi udingeka kuwe. Futhi into engavela ngoba kunomcimbi wesintu, kunomsebenzi wesintu osuke ukhaleleka nofuna uwenze wena noma wenzelwe wona wena. 5, kodwa uma uphupha isidwaba kuyaba uPaul uma singakuneli noma sidabukile, yabona, ngoba lokho kungakhomba ukuthi uzokwehluleka uzamile emendweni ngenxa yeyinkinga, futhi ngenzeka ukuthi ugcine uliphonsile ithawula emendweni wena noma izinto ngeke ilunge lapha emendweni, yabona. 6, uma uphupha futhi isidwaba uPaul uma kuba khona umuntu okuphuca leso sidwaba, ngoba lusho ukuthi uzophucwa noma kuzothathwa noma kuzothethulwa ubunhlanhla bomendo kuwe. Abathakeli bafuna wena abafuni ukuthi ugane, noma ke usukuzoshaywa ngesitina imbangi yakho kunomuntu ozokuhlwitha iqhathe emlonyeni ethathe umuntu wakho. Number 7, uma uphupha ukuthi isidwaba kuPaul olubuma
zimbili idwaba noma zintathu, ngoba ke lokhu kungakhomba ukuthi kungenzeka awuzuba wedwa endodeni yakho uzokwelanywa njengoba umna kwenomhlupho usendleleni njengamanje futhi uzofika kungekudala. Sibe sibheka la isidwaba besibheka la iregalia iyo umakoti eqhoko umakoti base beganile. Be blessed.